Uyazi ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi isitha sakhe esikhulu kube umuntu ombatha naye ingubo, upartner wakho. Lo vuka every day ekutshela ukuthi uyakuthanda, but deep down uyazi ukuthi she or he is your biggest enemy. Umuntu onyanyiswa iprogress yakho wena njengopartner wakhe, instead of being happy for you or motivating you or encouraging you, anyanya cikeke. Uyamazi upartner njalo? Uyamazi upartner othi umzela nendaba ezimnandi ezenzeke empilweni yakho ezokukhuphula zikususela zikubeke lapha. Umbone shintshe ebusweni ehwaqabala eshintsha. Ubuza ukuthi hayibo. La muntu ngoba uyena umuntu ekufana ngabe uyangijabulela kuthene engangijabulela kuthene ekutha ngalendlela ekutha ngayo. Isitha sakho ke leso. So be careful ukuthi umbatha nobani ingubo. Ngoba mhlambe lo mbathe naye uyabambezela ngokuhlala naye.